Iy'ngane zakwethu ngiyanibingelela igama lami Sibusiso Mosheng Masithole Ndakubaphandle Emlejeni esigodini sasemphakazi. Kubuka kushubile kwi-Mother of All Maskandi Festival njengoba kunomqhudelane wokuwina i-Quantum njengangonyaka odlule. Siyakhumbula nje unyaka odlule i-Quantum lathathwa insizwa sophongolo egatsheni, kanti kulo nyaka kusenjalo-ke iy'nsizwa zilokhu ziqhudelana njalo. Siyazi ukuthi nge-weekend izolo lesabathi iphumile i-top foot lapho sibone khona insizwa uLibet Mfwanya ngaphansi Nkandla number 1 uMenzi number 2. Kubonakale-ke ividiyo ey'nkundleni zokuxhumana uMenzi ezwakalisa ukulahlekelwa ithemba ukuthi noma kufanele iwinile i-Quantum kodwa ngeke kusenzeka lokho. Ayibekanga-ke izathu zalokho ukuthi kungani ekhulume kanjalo, ekhombisa ukulahlekelwa ithemba kodwa kubuka sengathi ikhontakazi ifihla labantu ukuthi umngane ethi yena ubona ngathi ngeke siluwine i-Quantum njengoba kade esho nokusho ukuthi hhayi bengavota njengoba evotayo wasudelisa inhliziyo kodwa yena ubona ngathi ngeke impela zaphumelele kuwineni i-Quantum. Kodwa-ke ngaphambi kokuthi-ke ngiyidedele ividiyo ngizocela ingane zakwethu ukuthi nicofoze subscribe, share ividiyo, share abangani bakho bese uyakhomenta nawe ubeke umbono ukuthi uthini okwakuphawula ngale nkulumo kaMenzi. Ngiyabonga ngane zakwethu ngoba zisasifuna nevidiyo yalandela Danko. Kangakanani abantu abathi bavotela uMenzi? Hayi mfowethu ngingabeka imali ngeke awine lapho uMenzi. Khohlwa mfowethu ngeke awine. Kungeyona i-ladies house. Mina ngiyisukeli mfowethu akusiyo mfowethu. Akuyona. Akuyona mfowethu. Akuyona mfowethu. Akuyona mfowethu ngiyaphika lapho. Cha akuyona mfowethu. Kodwa ngisho bengavota kangakanani abantu bavotela uMenzi ngeke adabuke. Ngisho usuthanda Mgibe ngeke impela mfowethu ngeke adabuke. Khohlwa. Hayi kodwa mfowethu into right ukuphuma kulezi zinto zama competition ngoba vele njengamanje la kungayikhetheli ukuthi ufuna ukungena noma cha. Ubungena ngokuthanda kwabantu. Sekuyothi namhla bethi bayathanda ngikuveze ukuthi yenzani kunabantu abakhala ngokuthi hayi bafowethu ayakuze ngisho ukudla. Asazi manje yini yabona. Lapha nama ngiyazi engizoyikhuluma ngiyimina nje Mgibe ngivotile ngempela ngemali ebephumalini. Hayi kodwa manje sengiyoze ngigcine ngiyisola nami kanjani manje ngisola kanjani abantu bevotela mina. So ukuze ngiphume kule nkinga ngicela ukuthi hayi ngonyaka ozayo nakuloku nje abenza abantu ukudelisa inhliziyo zabo ukuthi sesidelisa inhliziyo impela ukuthi asikholo ukuthi akawinanga abaqhubeke bevotela uMenzi